UDr Zikode ongomunye wabalaphi bendabuko phecelezi inyanga uvuma uDr Khehlelezi ngokubenza beyibone isidingo sokuba kuma-social media beshuthe nemithi be-advertise namabhizinisi abo obunyanga. Uthi yena ubengakholelwa ekuthenini uma uyinyanga kumele ungene kulento zama-social media, kodwa uthe mayisenza uDr Khehlelezi wabona ukuthi lento iyasebenza nayo wasiyangena yamsebenzela futhi. Abakwazi ukubamba amasela lapho uZikode abethele khona, abakwazi ukubonga abathakathi. Ayikho ngijabulisa njengaleyo nto. Uyabona? Angijabuliswa imali mina le nifika nayo. Vele kumele ukhokhe. Bese bangiqolela-ke zikandla kwethu. Nabantu abathi why uZikode enza ivideo. No. Zikandla kwethu. Mangabe wena kuphathi kahle ubona uZikode enza ivideo ephethe imithi yelizwe lo babamkhulu. Phuma unganginaki mina. Uthi uphilana uhlase get fuseke, nami ngithi get fuseke. Zikandla kwethu. Unganginaki mina. Ngani ngoba mina lokwenza ama-video kwami. Khulume nani ngiyangisebenzela mina. Ngibonge dala ngalapha mina. Kuphela bengangeni la kulama social media. Ngibonge kule nsizwa leya abathi umzo Khehlelezi. Cha bafowethu lo umuntu ungangitsheli ngobhaka. Obhaka bavelile kuma social media bavelile kodwa kuzange kuze kusinikeze ugqozi nofuqufuqo ukuthi ke nathi asithatha amafoni ethu sikhulume nani. Kodwa uKhehlelezi bafethu khona into ayenzile kuthina singabelaphi bendabuko sabona ukuthi ke akuyona inkinga ukuthi mina ngiwumelaphi wendabuko ngithatha ifoni ngishute ngikhulume nabantu. Uyabona? Yes ngiyabonga uKhehlelezi. Mhlambe wangena nesikole semarketing. Ngithi mfana kithi siyabonga singabelaphi bendabuko futhi awubongwe mina kuphela mina nje ngikhuluma iqiniso bhuti. Mina ngabona la kuwena ukuthi kanti kuyangenwa ku social media kukhulunywe nabantu bawinyanga. Wakufaka ezintweni mzazi. UZikode lo sibakabaka senyanga. Unkuluzo yandava mse unkuluzo abaningi. Ngiyanithanda kakhulu. Bye bye.